bafethu sanibonani. Yazi kade ngiqeda ukukhala. Ngiyazi abantu bakhathazekile ngami, ngiyazi futhi abantu ukuthi bayangithanda ngalo statement sami sokuthi bekuyi-album yami yokugcina le. Ngesikhathi ngithatha isinqumo bengilindele ukuthi akuzukuba lula ukuthi namukele futhi abanye ngempela sebengabantu asebobambelele ngempela ngokwey'nhliziyo nangokwemizwa. Ayinokuthi kunabantu esibelaphayo ngomculo, kunabantu esebesithanda njengey'ngane zakwabo. Ngiyazi futhi kuney'ngane engiy'khulisayo, kodwa ngahlala phansi nomuntu lo ofisa ukuthi angenze unkosikazi. Kusuka last year bafethu nginqaba cause bengisafuna ukuthi ngithathe isinqumo esiphelele ukuthi ngempela le nsizwa ngoba ithi-ke iyafisa ukuthi uma isiyiphelelise zonke ngoba izokwenza konke bese ngihoxa emculweni. Ngiyibuzile-ke imibuzo futhi yayiphendula ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi angafisi ngiqhubeke nomculo. Uthi akanaso isizathu mhlawumpe ukuthi akangithembi noma yini, kodwa yena akayiboni ekwazi ukuphila nami ngile kude. Ufuna ukuthi ngoba ngizoba umfazi ngibe seduze, lo bufazi abubonile obumthathile ngikude ngizokwenza emagcekeni akubo. Indlela yena afisa siphile ngayo noma anesikhwele ngakhona akaboni ukuthi engakwazi ukuphila akhululeke uma ngikude ngisahamba emicimbi ebusuku. Bafethu akusile icala ukuthi umuntu avikele umuzi wakhe noma avikele othandiweyo wakhe. And bengikulindele ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyishiya imithetho yakithi nemigomo yakhona, ngiphile emithethweni yakomunye umuzi nemigomo yakhona, ngiqala uhambo olusha nempilo entsha. Mina angikuboni ku-wrong ukuthi ayiveze imizwa yakhe ukunokuthi angiyeke ngicule, uthole ukuthi usegcine ngihlukumeza ngisemculweni. Ngisisaphothile isinqumo sakho soba nemigomo nemibandela engiyibeka ukuthi okay sithando sami, njengoba umculo ungasagcini ngokuthi ube yinto engiyiculayo nje lapha abantu, kodwa uphinde futhi ube ibhizinisi, uvuse ikhaya, nami ngikwazi ukuthi ngiyimele ngoba ngifisa ukuba intombazane noma umfazi oyokwazi ukulekelelana nawe, ngingahlali ngibheke wena. Wabe sethi mama noma beyini obona ukuthi uyokwazi ukuthi uyivule ebhizinisini since umuntu wesifazane ohlakaniphile, noma ungathi asivuke manje noma ungathi angivuke ngiyoyithenga, mithengwa sizokwazi ukuthi siyenze. Akusizo iy'thembiso engizenza ngoba usekude, into esingayiqala manje. So vele bengivele ngazi ukuthi i-album yami yokugcina le, so ngamcela from last year ukuthi ngicela nginike ithuba ngivalelise, ngikhiphe last year ngiphinde ngivalelise ngendlela kulokho, but bengingadisclose-anga ukuthi-ke yini kwi-album yokugcina. Kodwa-ke since ningabantu futhi sengikhombisa ukuzwela indlela kodwa esenenza ngayo, ningenza ngiphatheke kambi. Angiyisoli ngesinqumo, ekugcineni ngumuntu wesifazane, vele kuyomele ngihambe ngiyophelela komunye umuzi futhi ngifike ngiphile. Bafethu ngingacula uma ngizoqhubeka nokucula eseshilo umuntu ufuna ukungenza umfazi, ufuna ukungikhetha ukuthi yena akayakwazi ukuphila impilo enenjabulo uma mina ngisacula. Kushuthi mina ngizojabulisa nina, ngilimaza umuntu engizophila naye ingunaphakade ozoba ngumyeni ngoba owesifazane udalela ukuthi ngelinye ilanga uyolawula, ashayele umthetho, aphathwe. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi. Ngiyacela bafethu nehlise imimoya, ningeseke ningayenzi ukuthi lento ibe bukhuni. Niyazi ukuthi ngiyintokazi futhi eniyithandayo niyikhonzile, kodwa ngicela ninginike leli thuba, ningeseke. Kubuhlungu kunjalo. Okunye okungiduduzayo ukuthi uthe abaculi engisebenza nabo kwikhampani noma ngathiwa bangifeaturane nisaliwa Gqezile Gandaganda, ikhampani izoqhubeka ngiyiphathe iy'ngane, uthenge ngayimuvela kulo engimthembayo eqenjini, kodwa ngiqhubeke ngibe yiso lazo, kodwa kube khona engizombeka ezinduna yazo. Kusho ukuthi omele sizokwazi ukuqhubeka bebe khona naye uqobo ukuthi uzoba support. Wayesethi futhi ama-feature ukuze ngingagcini ngilahleka, ningasangitholi isidalo uzowavulela, kodwa angeke nize nikubone lokho ukuthi mina ngiyogibela estage ngiyoshaya ingoma ngiwise iy'teji. Cha, akamboni umakoti wakhe eyobhinca ibhishu laphaya. Bafethu ngabe ngirongi na? Ngabe ngigagamele yini? Nami ngiyingane ngicela ningibonise futhi nami ngiyasaba, nami lesinqumo engisithathayo angisazi. Ngicela singayithathi ngempi, ngicela ningibonise. And ngiyathemba ukuthi lesigqemezo sasekhaya sizojabula ngoba vele besingasangidingi ngoba sesilokhu sithi angihambe ngiyogana sithole iy'nkomo. Indaba yami njalo-ke, congratulations-ke mnyeni wami wekusasa. Cha, sengivumile ngihlule ngane yakwethu, hambe uye ekhaya.